Hey, ngiyentwana yami. Awuhlala. Mfondini, uyayazi le ntwana le yeXhosa. BIG Xhosa. Yeah, wena ngikuza man. Ngicela lisula. Angikuza. Uyayazi le ntwana yeXhosa. Angikuza khuluma isiZulu esiphaqa. Ngomnya ngumZulu. Uphaqa. Cha, angishongo ukuthi uphaqa. Ngisekhuluma isiZulu. Oh, Zulu. Khuluma isiZulu. Oh, uyayazi le ntwana yeXhosa. Big Xhosa. Big Xhosa. Big Xhosa. No, hayi Big Zulu. Akekho mkhulu. Big Xhosa. Izingoma yayo izo. It's up, baby girl. Strike it tea. It's a song to meet the cell. Cast on your vest. In tapping at the hip hop. Man, bend the simanga. Yar, questa. Can you use the voice? Pressing out to recross. Awuzi uyabeyisa EMTEE isiSarami. Yes. Varam. Yar, same eagle. Uyabeyisa. Uthe uBig Zulu akekho mkhulu. What's a race is up, baby girl? What's EMTEE? Shame, sis Aram. Okay. Ngifuna sifone uMTEE manje. Simuza ukuthi uzothini njengoba uBig Xhosa amazing embize ngesiAram. Siyakwazi manje ukukhuluma isiZulu. Hayi uthi yabo bengidlala ngawo. Bengifuna ukukhuluma isiXhosa njengoBig Xhosa. Okay. Xhosa. Wazomfuna. Yazi azibone sifana uMTEE. Simuza ukuthi uzothini njengoba bembize ngesiAram. IsiAram senkosi. Bese uthi asho njalo. Mfondeni. Yebo simfonela. EMTEE shame sis Aram. Story thini? Nesise ngathi umithise. Hayi angizange bengizothini. Bengithi nesisu engathi asifana EMTEE. Ngifaka. EMTEE. Ay sis Aram. Msunu kanyo. Wafesana wangithuka mfethu. Uyasasela. Just uBig Xhosa. Izela mfana yana Big Xhosa. Okay. EMTEE. Yes, sis Aram. Umsunu kanyo. Wafesana wangithuka mfethu. Thungo. Hayi, seki. Sam. Kodwa Kodwa nawe umkhulu engathi umithisa.